ngoba nje ngizobeka nje kanjalo likhulu ithemba futhi kuzokwenzeka ngisho kanjalo. Kuzokwenzeka impela ngoba zinemaningi ama-plan noma izinto ezenzakalayo ey'khomba ukuthi sisazoqhubeka siye phambili. Ngibeka nje kanjalo. Yini iy'nselelo kakhulu kumbhaqanga? Mhlawumbe ungathi ukubambisana emagruphini kukhona ukubambisana kakhulu. Yini ocabanga ukuthi mhlawumbe ifana nesihlava? Ukubambisana khona kukhona emagruphini kunjalo. Ikhona ukubambisana kodwa mhlawumbe ngeke kube ngendlela mhlawumbe kwenzeka ngayo ngoba uyathola ukuthi uma kwenzeka izinto nasebholeni kuba nabantu abathi uma bedlala ibhola kodwa khona abakwazi ukuxhumana kalula bazwana ukuthi uma nginobani ngikhuluma inkulumo ethile sidlala kangcono. Nala-ke emculweni ikhona lonto efana naleyo ukuthi-ke mhlawumbe ithemba ngokwami ngilibona lilikhulu ngoba amagruphu uma ngingaphosisi ngokwazi kwami ngicanda u-26 umbhaqanga akhona. Kulinganisa ngebhola ngiyalazi ukuthi-ke ithimu uma ngabe ibambisene iyakwazi ukuthi kodwa bekhona mhlawumbe okwenzekayo ukuthi wena uma uyi-striker uma usuka shaya emva kwakho libe lingakutholi ngendlela fanele akushaya lapha ukuze kugijime ukuze ukwazi ukugijima yena akuqondise kuwe manje uma uqondise kimi uzofika senithatha igxathu sesiyasala ngemuva sesithanda ukusala kunjalo. Nakhona-ke nginalokhu ithemba lalokho ukuthi ngempela likhulu ithuba lokuthi umbhaqanga uvuke ume ngenhla ngoba into engiyithandayo kiyo mina ngawuthanda ngokuthi unomlayezo umculo wakhona uma ucula. Abantu uma ulalela umbhaqanga unomlayezo kangangokuthi sikuwona umculo wombhaqanga uMgxobanyawo sisagijima ngawo kumgxobanyawo sihambe kunikeze lapha-ke ababondlovu